Hayi. Kuba Yithi uyakhuphuka wenze njani manje? Hayi, usungala ngathi. Aya vele yaphela. Vele yaphela kusemnandi. Njalo ke mlalelo Khosi FM osanda kuvulela ke umsakazi wakho sikubingelele sikwamukele. Isikhathi sakho ke ngabashumi amabili imzuzu ke emveni kwelesibili ihora. Isithembiso ke sisishoyo nesisikhiphayo kwena siyasigcina. Sekhona kumpungose. Kumpungose siyabonga kakhulu mfowethu manje ukuthi wenze isikhathi uzoba nathi nje kwesizokhuluma ngezinto eziningi ezihlukahlukene. Yebo. Ngithatha ithuba ngibingelele abalaleli emakhaya. Umsakazo omkhulu Khosi FM ngibingelele abaphathi ngibingelele nina ke okuyinina abalawuli nabaqondisi balolu hlelo ngiyathoza kakhulu ukuthi ngibe nani kakhulu angazi ngathini ngiyathoza kakhulu ngethuba. Ngibonile lapha enkundleni zokuxhumana ukuthi hey abathandi bomculo kaMaskandi bashilo impela bakufakazela ukuthi namhlanje sikwisona sikwi-state of the nation. The state of the Maskandi address. Yebo empeleni state of the Maskandi address. Yes. Asiqale ngokuhalalisela Khuba selokhu impela wadla umhlanganiso womculi kaMaskandi ovelele kuma-Metro FM Awards. Uthando luthini inhlokomo ukubongelwa ngapha nalapha. Angazi ngathini uzokhumbula ukuthi la emsakazweni uKhosi FM sengahlabana is Song of the Year 2 times. Yes, kwaya kumhlobo wenene First Maskandi artist na kumhlobo wenene nala uKhosi First Maskandi artist ukuhlukanisa kabili unyaka. So manje ngikuma Metro sengishaye iBest Maskandi kuma Metro. So ngingathi uthando labantu abangikhombisela lona emhlabeni ubani kuthiwa bexoxa phambili bengafike ngithi mase ngidlula nami emhlabeni ngifike ngibatshela abazali bami ukuthi bangithanda abantu emhlabeni. Yes, bangithanda kakhulu abantu. Khuzani usihlabani esihlonishwa kakhulu ngisho nje impela ngana nazo ukuthi ungenye izinsika zomculo kaMaskandi eNingizimu Afrika uhlonishwa Afrika uhlonishwa emhlabeni wonke jikelele kodwa ubani uKhuzani Mpungose estage engasekho engasasayina ama-autograph engasashuthi nabalandeli engasaperform esesekhaya nje awudobela isithombe uKhuzani Mpungose umnumzana nje oganiwe ozelo nezingane ozelwe ekhaya ohlonipha futhi ekhaya ongena kumculi mangabe esekhaya ngumculi mangabe ngise stage manje ngisekhaya impela nje ufike ubona umuntu nto uthola ngisho sibanga ukuthi impela ngisho ekhaya makwenziwa izinto ngiyathunywa nje njengazo zonke ingane. Yes kuningi nami ngithanda ukutravela futhi makuthiwa nje ngiyahamba ngabe ngiye Cape Town ngabe ngihambele nje nezingane nomakoti kuthiwa ngabe siyaphi siphume ngisho South Africa ngimuntu engithandela ukuhamba yabo bese ngingakushuthi ke kakhulu lokhu kwasekhaya ngishutha lokho ukuthini okudingwa yibona abantu okukaKhuzani. Yes. Usabisa Mpungose. Awu perform phela usekhaya. Yeah, uma ngisekhaya kuthiwa khona inkomo engabonakali ngiyakwazi ukuhamba mina ngiyibheka inkomo. Yes. Nginazo futhi inkomo ekhona ekhaya. Kababa mina ngabinazo. Hayi kuhle. Mpungose udlule imini eziningi ehlukahlukene empilweni yakho kuningi okunye kwakhuze wakuveza futhi encwadini yakho. Nokuhlukumezeka nje futhi ngabe mhlawumbe lokho buhlungu mawubheka njengamanje impilo yakho bakwakha bakwazi ukuthi kwenza umuntu wakwazi ukuthi uphumelele noma mhlawumbe kusayinto ukuthi mawukuthula ubheka usho ukuthi hey angikapholi kahle namhlanje. Engingakusho nje ukuthi uma umuntu nje generally nje empilweni wehlelwa izinto ezimbi nezibhlungu kuyakufanele ukuthi kodwa ngelilanga mhlambe khona la ekuyokhokha khona kube kuhle khona ngoba ukuwa kwenye indlu ukuvuka kwenye. So ubuhlungu nomzimba umuntu abutholile la indimeni amazondo nayo yonke into namhlanje ngiconvert ekuthenini lo buhlungu bakulinganiswa nala kwakufanele ngifike khona ngoba uma ngibuka manje impilo yami la engisuka khona even nanezitha ubona ukuthi nesitha senawo nkosama amandla uyabona sesikhonkotha silele ayisekho into esangenzeka manje akusekho ukubuyela emuva ngoba uNkulunkulu uyasayida kakhulu nomuntu osuke ehlaselwa. Ngike ngasho off air ukuthi sike sayikhuluma off air ukuthi angabe kwakumuntu muniyena lo also yeah kwakumuntu muni kodwa le
mina ngifuna ukusifundisela ukuthi umelana kanjani nokuhlaselwa kakhulukazi lokho sikubiza nge-cyberbullying inkundleni zokuxhumana nani ngiyangibona nje umuntu onganaki no futhi awuphenduli futhi awuhluthuki ukuthi umuntu ukhuluma uthini iqhubeka impilo kube ngathi akwenza ngabe so ngiyazi ukuthi abantu abaningi ila befike khona bephela amandla noma ke kubanqinde noma bethiwa khona umfuthu umuntu ebeza nawo nezinto ezinhle beyiphathisiwe kodwa nje anelathi gaga ku social media nabengazi ukuthi nabantu onosazo abantu engibaziyo abangasenawo ku social media ngenxa yalento le mhlawumbe ungakwazi ukuthi ukubeluleke nje ukuthi nansi indlela ekahle yokumelana nayo. Yes, okay, mina ngizokhuluma nje ngami ukuthi into engazimotivate ngayo yini ukuthi ngithi ngabo abantu abangahlaselwa ngase ngibuka mina engihlaselwayo ngase ngithi abantu abangahlaselwa khulunywa lutho ngabo kushuthi kahle abantu abangekho relevant uma uattackwa abantu baningi bekuhlasela bekucomment besho noma yini urelevant uyijaja ngabantu uyijaja ngezitha ukuthi i-level yakhe ithini so ngabuka lapho ngathi uyazi mangaphela abantu abangihlaselayo nabangibhulishayo kushuthi kuyobe kufanele sokuphelile ngami so kufuna ngingakuthatha negative ngikuthathe ngokuthi but ke into engisiza ngayo kakhulu angiyibuki mina ivideo umuntu okhuluma kabi ngami ngoba ngisuke ngizolimala kabi mhlambe ngifuthi ngireact ngiyithole sengipost into engizobiye ngiyisole ngayo yabona so ngiyakuthola nje nangu ubani ukuthi uthe ngawo bese ngiyidelete ngatshela ngisho abangithumelelayo ukuthi omthobisi sithole ukuthi hayi ungangithumeleli ivideo angithi usuzwile ungangixoxeli futhi ukuthi kunomuntu ade engidelela ngivendela ku TikTok noma engidela ku Facebook ungangixoxela ngifuna ukwazi lokho futhi ngiyakukhuthaza nakubalandeli bami ukuthi bengawabuka abantu abasuke bengikhuluma kabi ngoba so bezokulimaza emoyeni uzogcina nawe usuphendula kabi abantu engithatha isikhathi sabo kahle abantu abangilandelayo ngeke ibone ngibuka ama video bedlala ingoma zami besina bekhuluma bengianalyze kahle noma ukhona labagxeka khona bangekuhlezi right kuko konke but begxeke ngokwakhe uyabona so ke ungaspendi isikhathi sakho kuma negative comments ukuze uzohlezi upositive ngoba ukuba negative kuyakulimaza kwanawe psychologically ugcine usithatha ingqumo ezwrong ulahlela ukuzethemba self esteem ibaleke kabi ukuthi ingabulawa ama comments Khuzani njengabahlali sesiphelile ubhalwe inkundleni zokuxhumana sesiphelile ayifuna kuye phambili mina ngizokuthiwa ngibizwe ngodlawo phela wena usafile kuthiwa udlawo usuphiwe igama sengipiwe igama usafika manje ngiyakhuthazeka ukukhuluma kanje hayibo ake ngisaphendula Khuzani usushilo hayi ungabe usayibuka lezo zinto ungabe usayina kodwa ke igama seli alprove hayi wena make wathini awu madoda ngibizwe ngodlawo udlawo lokho kuthiwa udlawo makwenze njani sekuyisithombe sami nawe sishuthile sibahle izolo basiposta cabanga sibahle yabo kuthiwa wena ngodlawo mhlamba babona ngoba inwele ungenazo babuka ukuthi nodlawo anginazo inwele kodwa likho lelo gama singaxoxa ngoba inkosi sivumile awu madoda udlawo lokho udlawo lo Blue Nation udlawo kweyikakhulu yebo awu madoda udlawo sothola igama udlawo madoda ngiyafisa ukwazi lo muntu bethi udlawo ukuthi usuka kuleli gama ngifaka lapha team khetha evumelana ini mo Sun City ziyawa mo